Yeah. Sengiyavalelisa okwangempela. Ngasebenza. Sale into tshata ngapha. Yes. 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 Tik. Ngonyaketi kwaNongoma. Hayi mfowethu, ngeke mfowethu, yes, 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 yes. Injalo nje kuphela sishawo yes. Mhlambe wenkwenye into engizoyisho angifuni usho ungibuza umbuzo. I-traffic eRadweni ngiqale ngo-2004. Ngavolontiya ngo-2004 kwaze kwazoba u-2014 ngaqala ukuthola i-contract mina after 10 years ngayidonsa from 2014 ke sengine-contract kodwa ngine-contract engikhokhela kuphela ikuseni ngalivolontiya intambama kuze kube namhlanje. How is that? Ngivolontiye 2014 sengine-contract ikuseni ngiyaliholela intambama ngingaliholeli kuze kufike manje bese ngithi ke go back kancane ngibe umuntu wokuqala omnyama angithi ngithathe kubaba uTshapo Machaya Eastern Cape umuntu ophendule itraffic kwa East Coast Radio ukhona elinye iphoyisa la kade lisebenza khona eLions yaba ibusiness uyabona ngibe umuntu omnyama wokuqala ophendule itraffic yaba ibusiness ngo-2014 kuze kube imanje njengoba nje i-business today isi-business kakhulu iyadayisa ngifike ngiyibeke phezu kwetafula ngutshela iy'namba bese ngithi ngifuna imali engaka ilokho mhlawumbe engingakusho ngikwenya mhlawumbe nge-traffic ukuthi ngisukaphi naye yabo yes wenco mbuso kuba serious ngifuna ukuthi into kuphela ezolimala ngokungabi khona eRadweni engingayisho i1 uyabona lezi zimpi zasemateksini uNkulunkulu wangipha elinye ikhono nethalente lento yokulwa nje bengikwazi ukuyibamba intuthu ingakasuki ngoba benginey'nsizwa zami lapha on the ground zikutshela ukuthi eGoli kuzokwenzeka ukuthi ngivuke siyibambe ngeRadio bekulula ukuyibamba ngeRadio iyona kuphela into engibona ngathi mhlambe izongilimaza lokho okunye-ke hhayi ozakwethu bazoyibamba kodwa le yasemateksini nakho futhi yehlile kakhulu yehlile umsakazo lona ukhozi ebesithi sebenzisa kubhenefitha abantu ukuthi hhayi bafana benduku futhi-ke bebengizwa ngisho kuthiwa ingabe ngakanani ngive ngitshela ngithi hey welokhuza ngeke uyenze leyo nto bethi welokhuza ngizoyenza ngithi ngeke uyenze so bekuyilokho kuphela mhlawumbe engibona ukuthi kungasithinta kodwa-ke sikhona ey'nkundleni zokuxhumana sikhona ma kunomsindo still ngisazoya ngifike ngibakhuze ngithi no asingalwi asibambe ngomthetho lo mdala kaMose. Hayi unco ufuna ukuba serious lokhuza nje asingabi serious mhlambe nje i-highlight eyi-1 engizoyikhumbula ngesikhathi kuneqhwa eMontrose
lona ngesikhathi kunekhwa lapha engavusa khona ubhuti omdala uMthombeni ngamvusa ngo-11 wathi uyagoloza ngathi asahambe siye lapha ngeke ungayi ebusuku sahamba salapha ngabuya ngezokhozini ngazoyisho ukuthi sekuhamba kanje ezinye zezinto ukuthi oza kwethu abezayo kufanele beyiphile ube yi-traffic anchor on the ground namva kwemike kodwa kancane phela ngeke ngoba ziyingane ey'sencane kodwa bafuna beyijwayele beyiphile i-traffic lokho kolekelela ngoba kuyokhulisa ini isizwe. Hayi mfowethu elokugcina nje lithi iradio mawusebenza eradioweni noma ubani okwazi ulenze libe ibhodwe leli lenze emithathu kufanele kubhenefithe umlaleli kuzuza umlaleli kuzuza isiteshi SABC Ukhozi FM bese kuzozuza wena uma usabhalansise kanjalo kusho ukuthi usekwi-right track kodwa mhla wathi wenza izinto egameni lesiteshi kwabenefitha wena asabhenefitha isiteshi nomlaleli there is a problem ilapho nje ngibambe khona ngomthetho omdala kaMose hawu wasenza i-traffic ingwenye bese ngiyahamba yeah yes eyilwani ilokho asikusho ukuthi umsakazo iradio eyabantu wena uyi-mouthpiece yabantu ngoba ngikhuluma nje ukuthi izinto engizenzile zenziwa mina ngisebenzisa iy'namba lezi enginazo ukuthi asenzeni ukuthi akusizi ukuthi ulandelwa abantu abawu-2 million labo bantu ngeke uze ukwazi ukuba-convecta besiza abanye abantu uyayibona kufanele ukuthi nje abantu abasilandela masithi ngisa 7.9 asibhilde phela ination ngalo 7.9 wabantu uyayibona so iradio nje umsebenzi wayo ukuthi yakhe isizwe kube kuphela mhlawumbe masenze njalo angisakwazi ngisho ukwenza i-traffic manje kwelokhuza ngicela ngiyavalelisa lapho okhozini bafowethu hawu nomkaba hey awuhambe kahle welokhuza sohlangana lapha kuma-tournament uyabona ngiye enquthu ngiyolandela inye ithalente nje ngomsombuluko so sizohlangana mfowethu ngikuyona le ezokungcebeleka ngikhona okuhle kakhulu ukuthi asikho isiteshi engiyakusona ngiyakweza enkundleni zami zokuxhumana zongifica khona akukho nje la uzongifica khona ngaphandle enkundleni zami zokuxhumana i-Facebook uzongifica kuyona nje kuseni emini ntambama ngilapho akukho la ngiyakhona ngiqashwe i-Facebook hey lokhuza hayi asambeni awuthi ngiguqe ngamadolo ngishaya i-traffic yokugcina ngicina ongifaka lokhuza khona manjalo isigodi iSouth Africa itraffic eyokugcina ngci namuhla okhozini FM silapha ku N3 uhamba ngo N3 udlula ku New England langa ku Market Road mawuthi nje dundu kune lapho ithe ukuthintana lapho mawuqeda lapho khona enye lapha kungase Ashburton icamela uphephela kodwa nje siminyaminya singela ushayekile uN3 mawubheke eThekwini kanjalo mawusuke eThekwini uze eMaritzburg ushayekile uN3 ushayeke ngase Pavilion washayeka lapha ngaka M13 Key Ridge wawushayeka lapha ngase Clifton okwakuthi ube ne-hour elinenkulumo mawenze njalo ngeke uyisole bekumnandi ukusebenza eSABC Ukhozi FM for leminyaka 2004 kuze kube
day namhlanje. I thank you. I'm walking tall. I'm proud of you. Ningakhile ngaba indoda ngisazoqhubeka sengiphuma ibhodlela lami ka 350 ngilapha kwa Facebook. I thank you. Khuleka ibhakede Nation Building, imoto isekhona, abangithathelanga imoto, sisazosebenza sisiza abantu base South Africa nase Africa at large. Africa my home, Africa my land, the land of our ancestors. Awu ngiyayithanda iAfrica, icontinent enonkulunkulu la kwazalwa khona uJesu Kristu. Thank you. Mfowethu siyaphila cha siyabonga kakhulu ngwenye. Thank you so much. Siyabonga kakhulu mfowethu support. Thank you so much. Thank you. Africa my continent. Asivale. Sivala lento. Sivala ngila. Emarisburg. Gcinile ke namhlanje ukhosini. Ngiphinde sikhuluma indawo zokhosi. Sikhuluma manje iFacebook. Sikhuluma ngeinamba. Siyabonga Department of Transport. Siyabonga uTomdala uMthombeni uDuma, siyabonga ukusebenzisana ke ilokho. Siyabonga mfowethu umlomo wami usathatha uba mhlophe wafika novaseline wathi awungcobe noma ngevix umlomo. Ngoba ubusuthi bengithi ngiyawukhotha ebusuku ngizithi hayi lento yokukhotha umlomo le ayingisebenzeli. Kodwa yafika inkabi yakithi ihwanqa madoda. Hawu lafika lathi hayi no ngeke nginami novaseline. Wanginikeza mfowethu uvaseline wanginikeza ivix. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi siyasebenza manje, sisebenza kuphi? Kwa Facebook. Siqashwe ubani? uFacebook. Hayi angiqashwe uFacebook mina. Ngifandwe uTransport hey lokhosi. Siyabonga mfowethu. Siyabonga. Thank you so much. uNkulunkulu akugcina mfowethu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Thank you. Sisazoqhubeka. Sisazoqhubeka kuFacebook. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Kusazoba njalo. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga. Thank you. Yeah. Injalo nje ubuntu umphako ongaboli. Kunjalo nje. Kunjalo. Siyabonga kakhulu angazi ukuthi ngithini. Inhliziyo yami inokujabula ukuthi nje ngingalitholanga ithuba lokuthi ngilekelele izingane lezi ya. Lezi ezifikayo. Izingane siyilekelele. Ngoba angiyena umuntu onenhliziyo egobile. Akazi izigoma inhliziyo yami. Angiyena nje umuntu onenhliziyo egobile. Bengifisa ukuthi izingane siyileke kodwa ke ngoba ngikhona nazo lapha ezikhona ubaba uMsweli his hands are open. Lento lena ngiyenzile ngisebenze emaphoyiseni kwa Metro kwakuso City Police ngasebenza 17 years. Yabona eredweni uma uqala ngo2004 uzofika manje angazi cishe beminyaka futhi u20. Kade ngikhona endimeni. So ngiyacabanga ngase ngiye TUT ngafunda ngifunda iminyaka emingakanye. 4. Ngifunda 4. U4 noma U4 yeah. Ngenza lokho kudiploma ngase ngifaka ukuthi iBTech lokho angazi bathi honors angazi nokuthi ngafunda kodwa ngavela ngafunda athi ayangifunda. So leyo nto le iyakule ngifuna njalo yona eroad set bakithi bengafundi into eningi. Baningi amaphoyisa angangokopheliswa. Abanye sebenezimendlela mangingambona nje mangathi ngithatha amamaki ami kuyena ngathi ukuthi mhlambe bengamehlisa. Baningi la omunye adedlula ngambuka ngathi ubheke lo wayikopela kimi lesisifunde TUT. Baningi niyazi ke weinkabi abakwa Metro athi bekopela kimi bayazi abasebenza la ama RTI amahle bayazi abanye abakwa SAPS besinabo 2015 2016 2017 yes 2017 2018 sifunde na hayi kanti ngifunde nini 2015 ngifunda 2016 2015 phela hayi ningang asebepronyotiwe ke banezimendlela ebakhulu baphethe. Kodwa mangafika ngithi nani bukela kumina. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngafika ngingadadishile. Ngane yami ngafika ngingadadishile. Ngafika ngabuza ukuthi kufundwani la. Kwakusiyobhala itest. Ngifika ngabagolozela ngathi kufundwani la. Kwathiwa ngihlale phambili ngathi ngihlale phambili ngingazi lutho. Awu suka madoda akwakumnandi esikoleni. Siyabonga kakhulu Africa my continent. Kumnandi kuba nani ngizonisebenzela. Isithembiso sami nje kinina ngizonisebenzela. I thank you. Manake wathi ngibo kanti isikhathi sini manje? Hawu ngisazobuya ukugcina. Ngisazobuya ukugcina. Phela sekushintshile manje. Sokwenza ukugcina ngo6.
6:05. Yeah. Senze ukugcina ngo6:05. Yeah. Angaqali ngivalelisa bengihlushwa utshata manje bengivalelisa okhosini seqedile okhosini ngiphinde ngibe khona sesiyoqhubeka nezinye izinto. I thank you.